happy akizuru coach ya Rooney batlang yona irijizitse ene ki Pirates ye kwaetsagala hore mo officing ba mshebile wetsa hantle himpa is an egotist yeah arrogant ngesilungu manje uyazidlisa uyasiqeda mfowethu lokho angizukhuluma izinto eziningi ucoach uyasiqeda ubuka ama penalty usibisi kube nzima ukuthi eshaya amanye amaphasi ngiyambona uzama ukushaya amafastera kulamalanga kodwa amanye ukucisha be3 namhlanje ngiwabonile ethi washaya eya opponent kodwa manje ucoach ukuthiwa akaqala eshaya ipenalty yokuqala mawuthi uyabheka o3 lama defender agejile asithi siyawazi amakhona ama defender kudala omabhedi nomabuza ababeshaya ama penalty kodwa usibisa akazange bayishaya ipenalty akaze ngimbone mhlambe wawayishaya training manje ile inkinga esinawo ukushayiswa abantu abarong bashaya iceleni bonke alikho igoli elivinjwe ibhola elivinjwe leyamfana uchain uzamile likhona ibhola kalivimbile manje